Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, yena oyinkosi nomsindisi, umfeli wethu nomsindisi weimpilo zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi. Sizothanda ukuba bonke abantu abalalele abalizwayo izwi lami njengamanje sivule ngomkhuleko egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, okunguye ongumthetheleli weimpilo zabo bonke abantu. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu Nkosi uJesu. Uzusiphe namandla okunqoba inhliziyo zethu ukuba sikwazi ukuthethelela bonke abasonayo. Singangenise eblingweni, kodwa siyinqobe inyama ingabi namandla ngezwi lakho eliwukukhanya eliwukuphila empilweni zethu. Ngokuba umbuso ongowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele usheshise njengamanje uthathe iBhayibheli elikhona endlini, ungabe usabuza nokuthi elikabani iBhayibheli. Ulithathe iBhayibheli ukuze uzoba nokuqonda. Masivula imibhalo masithi siyakholwa, sivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ikakhulukazi laba bendlela abathi basindisiwe bahlanza izono egameni likaJesu Kristu, ukuba usheshise uthathe imibhalo siyihlole imibhalo. Wena ungenalo iBhayibheli, inkosi mivumile, sheshisa uthathe ifoni yakho udownload iBhayibheli efonini ukuze uzoba nokuqonda kwemibhalo. Masifunda nawe uzohambisana nathi. Angihambi ke ngedwa, ngihamba nomfowethu njengoba sengishilo. Over to you Nondaba. Amen. Sibonge bazalwane, sibingelele ngegama lenkosi uJesu Kristu, oyinkosi, ongumsindisi, ongunguye, umqali nomphelelisi, okuyena osungule konke okukhona, okhona, owayekhona nozayo, umnini mandla onke. Amen. Sithi ukuthula makube kunani nonke bantu benkosi nabo abahedeni nabo abazondi beqiniso. Sithi siloke sithule lobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu munye. Yes Lord. Akanamphelezeli, akanamhlangabezi, akanayo uNkulunkulu abonisana naye, njengoba isho imibhalo ithi ke akekho uNkulunkulu ngaphambi kwakhe noma emva kwakhe. Yes Lord. uNkulunkulu ozimele, wenze konke ngamandla akhe. Izwi lakhe limi okwaphakade, ngokuba umhlaba nezulu kuzadlula kushe ngomlilo, njengokuba ethembisile. Njengokuba wayethembisile nangesikhathi sikaNowa ethi umhlaba uqala uzobhubhiswa ngamanzi. Amen. Namanje lo mhlaba esiphila kuwona umele ukuthi ubhubhise ngomlilo. Mase uyabuza umbhalo ukuthi kulokho wena ngakube uzimisele ukuba ngakuliphi icala, ngabe uzimisele ngokuba ubhubhe ngokomphefumulo, ngokwesono nangokwenyama, noma ngokuba uzimisele ukuba uphenduke, umzimba wakho ukhazimuliswe kanye nomoya wakho mzukwane sekubuya inkosi uJesu Kristu ngenkazimulo kayise esezowahlulela umhlaba, lapho wonke amehlo nazo zonke izizwe ziyombona. Kuyoba kubi kakhulu uma kuwukuthi wena unqabile ukuphila okuphakade usaphila, wakhetha ukujabulisa inyama ekuyiyona engenanzuzo. Yes Lord. Kodwa uJesu Kristu uyasho ukuthi amagama awakhulumayo angokamoya iwona aletha ukuphila. Uma ekhuluma ngesinkwa sasezulwini ukhuluma ngawo amazwi okuyiwo aletha ukuphila. Ngenxa yongazi nokulahlekelwa ulwazi
nomoya wenkani uhola abantu balahleke bangafuni ukuzwa izwi eliphilileyo, balandele izinkanuko zenyama eziholela abantu ekubhujisweni, okuyikho umoya wobufebe, umoya womntshontsha, umoya wokuqamba amanga, umoya wenzondo, umoya ongahloniphi, umoya wokubulala, umoya wokukhonza izithombe, umoya wokukhonza amadlozi, umoya wokukhonza amadimoni, umoya wokukhonza abantu nemali nezinto eziphathekayo, balahlekelwe ukuphila okuphakade, bangenza noma ngabe yini ukuze bazuze. Ubona abafundisi bephuma ekholweni besukela imali, beshintsha ivangeli, beshumayela ngendlela ezojabulisa abantu ukuze abantu babe nethemba lezinto ezibhubhayo ukuthi izona bafanele bazuze. Egcineni imphefumulo yabo iholelwe ekubhujisweni. Kodwa-ke uNkulunkulu uthi akuyona intando yakhe ukuthi abantu babhubhe, kuwukuthi abantu beze kuphendukeni bazi iqiniso likamoya oyingcwele. Ngokuba ngaphambi kokusekelwa komhlaba uNkulunkulu wayesekhulumile noma wayesazi ukuthi ufuna thina sibe ngcwele ngokuba yena ungcwele. Noma esekhuluma noMose, tshela uMose ukuthi akatshela abantwana baka-Israyeli ukuthi babe ngcwele ngokuba yena ungcwele. uNkulunkulu akazasho ukuthi kufanele kube khona uqhekeko ebandleni lakhe, kube khona amabaptisti, nama-methodisti, nama-Catholic Church, nomoshembe, namaluthela. Lokho kuyimfundiso yomuntu ngokuthi abantu bayathanda ukuzenzela izinto zabo bengafuni ukulalela umoya engcwele. And uthola nemfundiso zakhona kulamabandla onke. AmaRoma afundisa ngoNkulunkulu abathathu, ababhadisa egameni likaYise nelikaMoya nelikandodana, bafafaza abantu ngamanzi. Akukho lokho eBhayibhelini. Sinemfundiso ekuthiwa iChristianity noma inkolo ebizwa ngeChristianity engekho eBhayibhelini. Yebo, uKristu nama-Christians e-Antioch baqala ukubizwa labo ababekholelwa kuKristu, and akukaze kushiwo kuthiwa ama-Christianity. Imfundiso kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu, okunguye ongulizwi, ukuthi abakholwa kuye uNkulunkulu namandla bayakusindiswa babe ngamadodana, kodwa hayi ngokwenyama. Amen. Lokhu kuyisivuno sikamoya, njengoba yonke imibhalo ifakazelana ukuthi-ke uJesu Kristu unguNkulunkulu, kodwa sikhuluma ngenyama, sikhuluma ngokamoya. Ngokuba uNkulunkulu wakha inyama wangena kuyona, lokho simi lapho asijiki. So uma uthi wena khona iTrinity udukile, ngokuba-ke uNkulunkulu uyedwa. uNkulunkulu unguJehova, uNkulunkulu unguye, uNkulunkulu unguSebawoti, uNkulunkulu ungumqali nomphelelisi, uyikho konke afuna ukuba yikho. So awunako umthatha uNkulunkulu umenze lento efuna wena ukuthi enziwe yona. Sizokwenza lokhu okubhalwe phansi eBhayibhelini njengoba kunjalo, ngokuba kukona ikubona okuletha ukuqonda, ikona okuletha ukuphila. Uma esontweni lakho bethi-ke kulungile ningahamba nohlaba nishisa impepho, lolo sonto lelo isonto likaSathane, akulona likaNkulunkulu. Uma esontweni lakho bethi-ke kulungile ukuthi wena ulale ngaphandle komshado, lolo isonto nebandla likaSathane basebenzela amadimoni. Uma esontweni lakho bethi kulungile wena ungashada uphinde udivorce uhambe uyoshada nomunye umuntu wesifazane noma nomunye umuntu wesilisa, unkosikazi wakho esaphila noma umkhonyana wakho esaphila, lolo isonto likaSathane. Uma esontweni lakho umbhishobhi wakho enabafazi ababili noma eseke washada wadivorce, lolo akulona isonto likaNkulunkulu, isonto likaSathane. Uma esontweni lakho kukhona umama umfundisi noma umama efundisa emaphambi kwepulpit, lolo isonto likaSathane. Ngokuba ngokwemibhalo, imibhalo iyaphikisa yonke lemfundiso ekhona njengamanje ekhona emabandleni, eqhamuka ngezinkanuko zabantu beholwa uSathane ebaholela ekudukisweni. Yes Lord. Ngokwemibhalo ongiphe incwadi yamaRoma chapter 7 from verse 2. Emva kwayo uzongipha incwadi yaMatthew. Incwadi yaMatthew mesiphuma kuyona soya kwincwadi
yaseKorinte yokuqala sigcwalise ngokomshado mase siyahamba siye-Efesu mesiphume e-Efesu sohamba siye kwincwadi yokuqala noma yesibili kaPetro but awuqala eRoma chapter 7 Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 yes sir verse 2 yes sir ngokuba owesifazane oganileyo umuntu wesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni umthetho uthi uboshelwe umkhwenyana wakhe ukuba wathi uNkulunkulu noma wathi uAdam uNkulunkulu semdalele umsizi kwincwadi yaGenesis wathi lo ithambo lamathambo ami inyama yenyama yami uyakubizwa ngokuthiwa indodakazi ngalokho ke indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo mesathi uJesu Kristu mebembuza abaFarisi bethi wayeshini uMoses uma ethi unkosikazi wakho ufuna ukumlahle ngecertificate sokudivorce athi uJesu Kristu lokho uMoses wakwenza kodwa kusukela eqaleni owadalayo kwangenjalo ngokuba owadalayo wadala owesilisa nowesifazane ukuze owesilisa ashiye uyise nonina bahlangane nonkosikazi wakhe babe nyamanye bese kuthi lokho okuhlanganiswa uNkulunkulu akekho onamandla ukuthi akuhlukanise sho ukuthi uma kuthiwa sofa silahlane usho ukuthi ke ukufa okuzahlukanisa haleluya masathi uJesu Kristu ngokuba kukhuni kwenhliziyo zenu uMose wanika lelo lungelo kodwa ke aliqhamuki uNkulunkulu uMose wanika amen so uJesu Kristu ngaloko usichazela ukuthi akuvumelekile ukuthi uhlukane nonkosikazi wakho noma nomkhwenyana wakho nisaphila uhambe uyothatha omunye unkosikazi noma uhambe kwenye indoda ngokuba lokho kuletha umoya wokuphinga nokuba yifebe so umpostoli uPaul uyagcwalisa ngale ncwadi ukuthi uma indoda iganile unkosikazi uboshelwe akusho yena kusho umthetho uqhamuka kuNkulunkulu yes Lord and umthetho wezaphula umthetho awukho umthetho khona encwadini oqhamuke ngentando yomuntu no ngiphe ngokuba wesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni isekhona kepha nxa indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda so yothi uma indoda yakho seyifile usukhululiwe emthethweni amen ngokuba lo ophila naye nobambisene naye benwenza isivumelwano naye akasekho ungiphe incwadi yaseKorinte yokuqala chapter 7 silungise zona ezomshado starting from verse 5 incwadi yokuqala kwabaseKorinte or starting from verse 3 incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 7 incwadi yokuqala yaseKorinte isahluko 7 verse 3 verse 3 yes sir indoda ayinike umfazi okumfaneleyo wena mkhwenyana umsebenzi wakho ukuthi uthande umkakho uthembeke kuyena ungabi namehla agijimayo nenhliziyo yakhe ngaphandle uthi usushadile uthe ufuna unkosikazi wamthola unkosikazi so uyahamba nemgaqweni uhamba uqalaza abantu besifazane abangafuni ukugqoka uhamba ucela inamba awufuni ukuya ekhaya ngesikhathi uyahamba uyothenga umzimba omahosha ngenxa yokuthi ke awuthembekile kodwa uthe ufuna unkosikazi usunayo inkosikazi inkanuko seziyakubulala ziyakuhola zikuholela ekubhujisweni awusathembekile usushaya umfazi wakho usukhuluma nabangani bakho ukuthi usukhathele ukudla imenu efanayo zonke izinsuku unkosikazi wakho usumphendula imenu
usuthi kufanele indoda ihambe iyophuma iyolala ngaphandle ngoba uthi uDavide wenabafazi abaningi zisho njalo ikhohlakalo noSolomoni kanye nabanye abaprofeti bencwadi endala kwi-Old Testament kodwa umbhalo uyasho ukuthi ke uNkulunkulu wakhuluma incwadi kaGenesis chapter 6 verse 1 ngifuna ukuthi uyiveze njengoba injalo ukuthi ukukhohlakala kwaqalaphi ukuze abantu ba-understand. Amen. Incwadi uGenesis isahluko 6 verse 1. Yes sir. Kwathi abantu beqala ukwanda. So ngesikhathi abantu sebeqala ukwanda emhlabeni emva kokuthi uNkulunkulu edala uAdam noEve abantu baqala bakhula kodwa ukukhula kwabo kwase kukhona nokukhohlakala balahla imiyalelo kaNkulunkulu njengoba kwenzeka kuAdam noEva baphula umyalelo kaNkulunkulu base bewela esonweni. Isono sasesiqala sibhebhetheka sanda emhlabeni kaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu waqhubeka wenza umusa wabanika indlela abantu ukuthi baphenduke bakwazi ukuthi basondelane naye ngokuthi balandele imiyalo yakhe ngokuba imiyalo ayiguquki ayishintshi. Uma sesifile uma kuthiwa kuvulwa izincwadi kuvulwa wona lomqulu losuphethe ngokuba ke konke okukhona emhlabeni kukhona ezulwini ngokuba uNkulunkulu uthi intando yakhe mayenzeke emhlabeni njengasezulwini okusho ukuthi ke before kube khona umhlaba kukhona izulu and before kwakhe umhlaba uNkulunkulu uthi wayesazi ukuthi ke kuzoba khona umuntu and umuntu ufanele abe ngcwele ngokuba yena ungcwele. So konke okwenzakalayo kubhalwe ezulwini njengokuba uNkulunkulu ubizela uMose entabeni ukuthi azombhalela imiyalelo ngomunwe wakhe ezibhebheni zamatshe. So yonke lemithetho lesilandelayo ngokweBhayibheli ibhalwe ezulwini njengokuba ke uma sowufile isho njalo incwadi yesambulo ithi kwavulwa umqulu incwadi yokuphila labo amagama abo angatholakalanga base bephoswa echibini lomlilo. Lokho kungukufa kwesibili. Ubusisiwe uma ukwazi ukuvuseleleka ekuphileni kokuqala ngokuba ukufa kwesibili ngeke kusaba namandla kuwena. Uma iqiniso kaNkulunkulu likuficile lavuselela umphefumulo wakho indlela yempatho bathi sikisa ama-morals ama-morals akho avuseleleka walandela umyalo kaNkulunkulu waphila kuwena nawe waphila kuwona. Izwi kaNkulunkulu sekuyilona elibusayo umoya oyingcwele usuphila kuwena wena usaphili enyameni. So ngaleso sikhathi abantu babe bephuma ekuphileni ngokwemiyalelo kaNkulunkulu besalandela umthetho. Manje siphila ngaphansi komusa kodwa umusa uholwa umthetho ngokuba uNkulunkulu noma uJesu Kristu uma efika emhlabeni akazelanga ukuzophula noma ukuzobulala umthetho. Usho njalo incwadi kaMathewu chapter 5 verse 17 uthi ngizele ukuzogcwalisa umthetho ngokuba umhlaba nezulu kuzodlula kodwa izwi kaNkulunkulu liyakuma okwaphakade. So konke okubhalwe phansi esiprofethweni sikaNkulunkulu kufanele kwenzeke. Ngiphe haleluya. Kwathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba. Bathi abantu beqala ukwanda bezala amadodakazi. Yes sir. Amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle. Amadodana kaNkulunkulu ayesebona amadodakazi abantu ukuthi mahle. Basebenzani? Azithathela abafazi kuwo. Yeyizwa lonto le bazithathela abafazi kuwo. So baqala manje esikungeke ukuthi umuntu athathe umfazi njengokuba ke kufanele eshilo uAdam ukuthi ke indoda yakushiya uyise nonina inabathele kumfazi wayo. Amadodana aseqala ethatha abafazi. uNkulunkulu nosho njalo? No, akushongo uNkulunkulu. Kodwa ke basebezenzela ngokuba sebeholwa umoya wokuduka.
Buyela ngale kwincwadi yaseKorinte chapter 7 sibheke ukuthi ke uthini umyalelo kaNkulunkulu. Incwadi yokuqala yaseKorinte. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko 7 verse 3. Indoda ayinike umfazi kumfaneleyo. So wena ndoda umele ukuthi ungafeni, ungaphuzi, ungahlukumezi unkosikazi wakho, uthande unkosikazi wakho. Ngoba lisho njalo iBhayibheli kwincwadi yaseEfesu. Incwadi yaseEfesu siphela phakathi chapter 5 verse 25. Khona bezozwa ukuthi why kumele bathande amakhosikazi abo ngokuzithoba. Incwadi kwabaseEfesu isahluko sesihlanu verse 25. Yes sir. Madoda thandani umkenu amakhosikazi enu njengalokho noKristu. Ubani? uKristu. Lalela ibandla lomzimba lwesithi sikubona ibandla elikaKristu. Yes Lord. Ibandla lingumfazi, uKristu uyinhloko, uyindoda, umkhwenyana webandla. Izwi likaKristu limbewu lifana nembewu esuke ikhishwa umuntu wesilisa ekhiphela kumuntu wesifazane ekhithela kuyena imbewu ukuze kube khona ingane. So izwi uma liphuma kuKristu kufuneka liye enhlizweni yakho liyokwakha. Amen. Amadodakazi. Uma lakha enhlizweni yakho limbewu ngithi imbewu oyitshela funa ikhule. Isihlahla bese sikhula funa sikhiqize. Mesikhiqiza sikhiqiza izithelo ezifanele. Awukwazi ukuthi uzotshala imbewu yama-aphula bese kuphuma ama-orange. Imbewu kaSathane noma confusion. Yes Lord. NgokaJesu izwi lakhe likhipha izithelo ezifanele. So simelwe ukulandela ke imfundiso kaKristu ngokuba uma eza uKristu uza ngoba abantu baphumile endleleni uzela uzobanika umusa ukuthi ke manje ngokuba ngeOld Testament nganika uMose noma uAbraham ngathi kuyena ke vuka hamba wentabeni ukuthi uthathe isilwane esukuthi usibeke usihlabe bese uyasibeka leso silwane leso bese ke ngiqhamuka mina ngisidle ngomlilo kusho uNkulunkulu. Lapho usiko lokuhlabela uNkulunkulu ngomyalelo wakhe wanika uJakobe uIsaka wanika uJakobe wasenika uMoses nabantwana bakaIsrael ebafundisa ukuthi ke uNkulunkulu uhlatshelwa kanjani ukuze ke nicele intethelelo ngokwezono zenu. So ngeNew Testament aqala abaprofeti ngeOld Testament washo uMoses wathi ke uNkulunkulu uyakuthumela umprofeti ofana nami anomlalela kuyothi lo ongafuna ukulalela uyobe sezilethela ukubhujiswa. Wafika uIsaya wakhuluma ngoJesu Kristu wathi ke intombi yakuzala indodana igama layo niyambiza ngokuthi Emmanuel. Aphinde athi ke sizalele indodana athi umbuso uzobe usemahlombe ayo. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Umbuso uzobe usemahlombe ayo. Hallelujah, glory to God. You understand? Njengoba izozalwa igama layo kuzothiwa ke umluleki, inkosi yokuthula, uNkulunkulu waphakade. uNkulunkulu waphakade indodana akukhulunywa ngenyama. Indodana yebo izozalwa kodwa uNkulunkulu waphakade umoya izwi aliphethe ngokuba uNkulunkulu ngulizwi. uNkulunkulu ungumoya. Ingakho ke ingilosi mesifika kuMaria imtshela ukuthi ke lokho okukhulelwe okwaNkulunkulu okwamoya oyingcwele. Hallelujah. Do you understand? Yes, Lord. So manje na ke abaprofeti bonke bakhuluma ngomoya oyingcwele. Amen. Kuze kuzophuma kuIsaya uMalaki yakhulume ngomoya oyingcwele. Bonke bafakazela uJesu Kristu. Incwadi kaMatthew izalwe indodana njengoba kufika kwengilosi izizothi ke ingane ezakuzala igama layo uJesu. uJesu uyena ozakusindisa abantu bakhe. Njengoba sindisa abantu bakhe. Njengoba kuyena ozosindisa abantu bakhe. Usho ukuthini uJesu noma usho ukuthini uEmmanuel? Usho ukuthi ke uNkulunkulu unathi. So manje na ke ibhalo iyasivezela njengoba yaseEfesu ithi ke uJesu Kristu amadoda wathanda abafazi babo njengokuba naye uJesu ulithandile ibandla. uNkulunkulu wathumela indodana yakhe yona yodwa ukuba izofela izoni isindisa abantu.
mase inikwa umsebenzi ukuthi manje yona isizoba umkhwenyana webandla ngokuba yona ilithandile ibandla ezakhetha ukulifela. Hallelujah. Umuntu wesilisa ke umsebenzi wakhe yilowo ukuthi abe lothando kumkakhe njengoKristu ethandile ibandla ngokuba uma ungenawo lama qualities othando njengolukaKristu wena awufanele ukuhola ibandla noma ukuba nonkosikazi ngokuba ke indlela yakho eyenyama unkosikazi wakho yamshaya yamthuka umbiza ngenja uyazi ukuthi umuntu wesifazane uphume endodeni. Hallelujah, glory to God. Ubiza ngenja wena uqobo lwakho ngokuba phela uNkulunkulu wadala umuntu wesifazane ekhipha ubhambo kumuntu wesilisa. Ingakho Adam ethi ke lo yithambo lamathambo ami inyama yenyama. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. You understand? So manje simelwe ukuthi sibe nalolo thando. Sithande uNkulunkulu ngenhliziyo zethu zonke. Bese ke sesifundile ukuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo zethu. Lo thando likaNkulunkulu uzokwazi ukuli-applya nakumkakho umthande ngendlela efanele. Ngiphe Madoda thandani omkenu. madoda thandani abafazi benu Njengalokho noKristu ulithandile ibandla. nangoba ke uKristu uthanda ibandla Wazinikela ngenxa yalo. yes sir Ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. so uKristu ibandla lakhe uligeza ngezwi lezi esikhuluma ngalo ukuthi lona zwi leli elisinika ukuphila. Izwi likaKristu lisinika ukuphila sigezwa yilo izono zethu. Ngakuyisoni uKristu wakhanya kimi wakhazimula ngazibona ukuthi ngisoni ngase ngizisola ngeza kuKristu. uKristu wangigeza akuthathi into overnight thatha isikhathi ukugezwa izwi ngokuba ke kufanele ufunde indlela zokukhanya uhambe ufundiswe. Yebo uzowa kodwa ke uma uhleli ekholweni and ukufuna ukusindiswa ukusindiswa usho ukuthi ke uyazibona wena ukuthi ke uhambe kumnyameni udinga ukukhanya ngokuba ukukhanya kweze ezweni. Uma kufika ukukhanya ezweni ubumnyama akufunanga ukuthi kwamukela ukukhanya kodwa labo abamukela ukukhanya baba ngamadodana namadodakazi ophakeme. So buyela ngale kule ncwadi ke khona bezoqonda ukuthi amadoda amele ukubathanda abafazi. Ngifuna incwadi yaseKorinte starting from verse 10 sahluko 7 verse 10 sizwe ukuthi umyalelo uthini. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 7 verse 10. Kepha abanganeneyo kepha abaganeneyo ngiyabayala kungemina akusiyena kodwa yinkosi. akusiyena umpostoli Paul okuyalayo kodwa ubani Yinkosi. umthetho kaNkulunkulu lo iyona ethi iyasiyala yena uyiveseli esetshenzisiwe ukuthi idlulise umyalezo njengokuba nami ngimi la. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bahleli nabafazi babantu uhlele empimpintweni ungashadile bizana ngobheki lithi nithembisana. Hallelujah, glory to God. Thembisana umshado awunishadlani nibhizi niyalalana ngaphandle komshado sekukhona usawa liyabhuza ley'ngane. Nami ngiphuma khona anginayo ingane sengithola ukuthi ke ngazaleka kanjalo nginzalo yokufela kodwa uNkulunkulu ungifundisile ukuthi mina ke ngingabi ubaba wenzalo yokufela ngilunge phambi kwakhe ngenza intando yakhe ukuze ngoba ithi incwadi. Hallelujah, glory to God. Funeke wazi ukuthi ngaphandle kukhona izinja. Hallelujah, glory to God. Qala kule ncwadi yaseKorinte yokuqala isahluko 6 verse 9 kuyona le ncwadi lo kuyona sibavezela. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 6 verse 9 isahluko 6 kumele wazi ukuthi uma ufuna uNkulunkulu akufanele udidiseke. Indlela iqondile incane ikhuni. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 6 verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Uma ungalungile ifa esishiyenwalo
Hallelujah. Ifa likamoya ongcwele Amen. njengoba wathi uJesu Kristu ngiyahamba Yes, God. ngizakuthumela umduduzi. Yes, God. Lo mduduzi umoya oyingcwele Amen. watshela abafundi bakhe esezohamba nencwadi yalokhu ikhona Amen. kwincwadi Amen. Amen. kaMarku Yes. ikhona incwadi kaJohane ikhona Yes, God. tuzothumela umduduzi Amen. yena uyakusiholela eqinisweni ngeke azakhuluma okuthanda yikona kodwa lokhu okufuna uNkulunkulu uyakukhuluma. Yes, God. Yes, God. So thina sinikwe ifa sinalo emhlabeni. Amen. Uthi uJesu Kristu kuPetru, hallelujah, glory to God. Amen. Ngiyakukunika izahluthulelo Yes, God. okuboshiwe emhlabeni kuboshiwe ezulwini, Amen. okukhululiwe emhlabeni kukhululwe ezulwini. Yes, God. Lapho uqonde ukuthi uma ulamkelile izwi Amen. Amen. ukhululiwe emhlabeni Yes, God. ngokuba ikhona lesiboshwa khona usathane ubusa emhlabeni ubusa enyameni yomuntu. Yes, God. Uma ukhululiwe ngemfundiso kaKristu ekuyiyona insindiso Yes, God. kulabo abadukile ababoshiwe imisebenzi kaSathane Amen. ukhululiwe ezulwini. Yes. Ukuthi ke wena uma ufa Amen. ufele ekhanyeni ufa ngokwenyama Yes, God. njengoba uJesu Kristu wafa esiphambaneni yafa inyama Yes, God. kodwa uNkulunkulu ngamandla akhe wakhazimlisa umzimba ngomoya oyingcwele. Yes, God. Wafika uJesu Kristu washona ethuneni 3 days. Hallelujah. Washona phansi washumayela ivangeli kulabo ababekhona ngesikhathi sikaNowa banqaba ukwamukela ivangeli. Yes, God. Hallelujah. Emva kwalokho wabuya uJesu Kristu emva kwa 3 days wazibonakalisa labo babawufakazi bambona. Amen. Amen. Wavula ukuqonda ngakho bonke akukhulumile ngesikhathi eqala ukushumayela kuze kube ukuthi ke bayambethela. Yes, God. Abangakholwanga njengoThomas Amen. waqhamuka kubona kuvaliwe endlini ngomzimba wenkazimulo okwazi ukuvela uphinde ungaveli. Haleluya, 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 Glory to God. haleluya, haleluya, glory to God. Hallelujah. Wasavela Amen. ngomzimba wenkazimulo Amen. wathi ukuthula makube nani. Hallelujah. Wathi ke Thomas Amen. sondela Amen. Amen. wamkhombisa izandla amanxeba Yes, Lord. wamvulela eceleni nekhona bamgwaza khona. Yes, Lord. Emva kwalokho wathi ke ubusisiwe Amen. okukholwa engabonanga. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Kunalabo abakholwa ngokubona abakholwa ngokubona baqhubeka bahlale ezonweni Hallelujah. Amen. baqhubeke benze zonke izinto zasenyameni ngokuba nabafundisi benu bayizoni Yes, Lord. kuze kufike isikhathi sokufa uthi uvula amehlo ufane nesigwili Yes, Lord. Amen. Amen. esavula amehlo esibokweni sesibona uLazarus ngaphesheya Hallelujah. Amen. sesifisa ukubuyela emuva sesihlushwa Yes, Lord. Yes, Lord. kukhona ukushisa Amen. kukhona ukoma kukhona indlala Amen. usafuna iconsi lamanzi olimini Yes, Lord. akubeke kwenzeka. So ifa lombuso kaNkulunkulu Amen. imoya oyingcwele okumele ubuse kumuntu Yes, Lord. Amen. phela ayikho enye into. So ingakho iqala incwadi ukuthi ke ningadukiswa Nazifebe izifebe nabakhonza izithombe abakhonza oMaria odongeni noJesu abakodongeni nasephambanweni Oshembe. Hallelujah. nalabo abakhonza oShembe abanamafoto baguqa kuShembe bathandaza kuShembe basho oh Shembe uNkulunkulu wethu oh Mary thou son of bathi uMary uma kaNkulunkulu. Can you imagine bathi uNkulunkulu unomama Hallelujah. uNkulunkulu ke from everlast to everlast Hallelujah. uyena wakhe konke Naziphingi. ushadile angithi sikhuluma ngabo abashadile Yes, Lord. Hallelujah. uyaphuma emshadweni wena uyolala ngaphandle wandisa inzalo yeziphindi Yes, Lord. Amen. khohlakele Amen. shawunkosikazi wakho uma ufuna ukufeba ngenkani. Yes, Lord. Nazihlobongi. Ila madoda lawa amadala abafundisi fana nje abafundisi abayitabane abalala nezingane zesilisa ezincane. Yes, Lord. Hallelujah. Gcwele emaromeni. Yezo lonto le abafundisi basemaromini abanye babo Yes, Lord. Nabesilisa abalala nayo. bese kuzoba izitabane amadoda amadala amabili abhizi enze izinto ezinamanyala nezisinengiso Amen. Amen. izinto eziphambene nokulunga kwaNkulunkulu. Yes, Lord. uNkulunkulu uthi ke uAdam wabona ukuthi ke uAdam akanamsizi Yes, Lord. azangakhe uAdam noSteve Nope. wakha uAdam noEve. Yes, Lord. So uAdam noSteve asibazi baqhamuka baqhamuka kanjani Nope. ngokuba akukho nzuzo ukuthi mina Yes, Lord. Yes, Lord. ngilale nenye indoda njengomuntu wesifazane
Hallelujah. Njengomuntu wesifazane because mina oyedwa wethu kufuneka enze umuntu wesifazane. So uma ngithethela imbewu yami kuwena uzophumani? Phuma question mark. You understand? Ngokuba ke akho nzalo ekhona endodeni ezoqhamuka ngokuthi ke kufana nomuntu wesifazane. Amen. Amen. So lento yokutabane isinengiso kubhaliwe kwincwadi ka Deuteronomy nencwadi ka Leviticus chapter 18 ukuthi ke kuyisono kwisinengiso ukuthi indoda ilale nenye indoda njengomuntu wesifazane. You understand? Yini? Namasela. Uyantshontsha. Uyisela. Nami ngakhula ngitshontsha ngiqala ekhaya ngitshontsha. Thatha lokho okuncane. Phinde ukukhule futhi unangaphandle esikoleni uthatha ipeni. Awubona. Usuyisela zwayo usunamaskili omtshontsha. Hallelujah. Do you understand? We are esitolo. Ngiyabona lento le iyakhula iyanda. Igcina soyisigqila sokuba yisela. Ejele uyangena uyaphuma. Imbewu yakhula. You understand? Udla idakamizwa, utshontshe microwave yini, utshontshe iayina. Iwash laba bogasi atholakala ku-microwave. Qale ngeglue. You understand? Yini umqondo omubi wokuthi ufise izinto ongenazo, ungafuni ukubekezela kuze kushaye isikhathi, uthathe into ongeyona yakho, noma ungabi nakho ubulungiswa. Emsebenzini uyasebenza, uthi uyakholwa, kodwa khona into entshontshiwe kini. Hallelujah. Understand? So, lezi zinto lezi zibalulekile ngokuba imiyalo kaNkulunkulu le ukuthi ungantshontshi. Ungafisi into yamakhelwane wakho ngoba izona izinto lezi ezinilethela ukulingwa. Mase usathane athola indawo yokuthi ke akwazi ukukuthuma ukuthi uyenze lonto mase uyasoleka. Ngokuba yasho incwadi esambulu ukuthi ke maye kulabo basemhlabeni. Hallelujah. Kuzakhamuzi ngokuba usathane wayehlezi ulwini. Amen. Ediniwe. Njengoba ediniwe nje ukhishiwe akatholelanga indawo ezulwini. Ingakho ezemhlabeni uzodukisa abantu bakaNkulunkulu ngokuba yena akasena ndawo. Usathane uyaziikelemeni ukuthi yena isigwebo sakhe sibekiwe. Nengilosi zakhe isigwebo sabo sibekiwe. So uma usathane efike kuthuma ukuthi feba ntshontsha khonza izithombe lana nabanye abafana umoya wenkohliso lo. Umoya wobuyaluyalu obusayo kubantu. Yini? Nabahahayo. Uyahahayo abafisayo. Sikhuluma ngabo abantu abafisa izinto zabanye abantu baze baphume ekholweni. You understand? Umfundisi uhleli kwipulpit weshumayela. So ubheka abantu besifazane bagqoke kanjani? Hallelujah. Ingakho bethe abantu besifazane asinankinga ukuthi ngigqoke kanjani esontweni. Ngokwana amabhulukwe nama leggings eni, ngokwana inkete zenembishane, niluka amakhanda, nipende umlomo. Nifaka ucwebe. So umfundisi usemlapha kwipulpit useshumayela angayazi kwa yena sokuthi angayizwa. Khulume ngezilimi ezingekho. Ajuza amanzi ajuluke kube manzi kanti ujulukiswa ukuthi ubona amathanga intombazane. Umfundisi onenkinga ukuthi umuntu wesifazane agqoke indlela ehloniphekile. Ingoba lo mfundisi ufuna ukuba inkosi eyifebe. Ufuna ulala nabantu besifazane webaqeda futhi. Nabahahayo. Bulawa yini inkanuko? Kanuko yambulala umfundisi. Uyahala. Amen. Mebe umuntu wesifazane ubuka nje inyama yena ufuna kadle. Baningi abantu besilisa abathi bayakholwa. Uhlangana nabo emajimini, emsebenzini, emgaqweni. Yonke indawo wathi uyakholwa kodwa benza umuntu wesifazane. Anike inikali umbone ukuthi afuna ukuqhweba. Wena ukhuluma naye usazi ukuthini uthi hayibo. Athi oh manje besikhuluma ngani? You understand yini? Ubuso umoya wohaha. Ngiphe Nazidakwa. Dakotshwala yaphuza. Akhethiwe. Uyakholwa uma udaka utshwala ngeke uze ulamukele ifa lombuso kaNkulunkulu. Kuthi uma ungalamukelanga lezulu emhlabeni. Ezulwini ngeke uzungene. Akukho ukuthethelelwa ngale kwethuna. Ngoba ke izwi ilona elahlulelayo lemhlabeni ukuthi wena uyafuna yini ukuhamba ngendlela eqondile noma wena ukholwa ngokubona njengoThomas. Ngiphe Nazithuki. bantu abakhuluma ungcola bathanda umculo werap. Umfundisi naye uyaphunyuka athi ngiyakholwa ukukholwa kodwa ke ukuthi angiswani nako. Ngokuba yini umesaba uNkulunkulu akukho. Into incwadi yaseEfesi isichazela kahle ukuthi ke masibheke izinto esizikhuluma ngomlomo. Akungaphumi ungcola, asingahleki. Asingathuki inhlamba, singenze amahlaya.
ngokuba yini lezo zinto lezo yizona uma ubuka amahlaya enziwa ama-movie athuka uNkulunkulu nale uthuma amadiya lo ugqoka impahla owesilisa ugqokisa okwesifazane. iBhayibheli kwincwadi kaDeuteronomy chapter 5:15 22:5. Hallelujah. Ncwadi kaDeuteronomy chapter 22 verse 5. Incwadi kuDeuteronomy isahluko 22 verse 5. verse 5. Yes sir. Hallelujah. Owesifazane makangagqoki okwendoda. Umuntu wesifazane angadlalele emabhulukweni. Leyo igospel emile engaqondi engajiki. Le gospel emile. So uma wena uthi awunankinga umfundisi uyasaba ukutshela umuntu wesifazane agqoke izinto ezinhle ehloniphekile. Wena uyisikhohlakali njengabo udukile ngokuba yini ufuna ukwenza imikhuba esontweni. Ingakho esontweni bethi ke hayi noma ningaluka noma ningafaka amacici impende emlomo nifaka ama-makeup ayikho inkinga. As long uNkulunkulu ufuna lokho ngaphakathi, uNkulunkulu wazi ngaphakathi, asikho isidingo sokuthi uloku uzixaka. Uyabona bakhumbula wenza njani uDavide bekhohlisa. Ngeke iBhayibheli izicontradict noma lishayisane ngesiphongo lithi umuntu wesifazane angagqokisi okwendoda. nowendoda. Yes, Lord. Yes. Nendoda mayingembathi ingubo yowesifazane. So ngicela ukuthi wena ubuka amahlaya kuyahlekisa ubona indoda igqokisa umuntu wesifazane. Ithini incwadi yaseRoma isho ukuthi ke akubona bodwa labo abenza ukungcola kodwa yilabo abasizakalayo nobahlekayo uma kwenziwa ukungcola. So wena we are guilty by association. Ngokuba yilowo nalowo okwenza lokho. Ngokuba yilowo nalowo wenza lokho Uyisinengiso kuJehova. isinengiso amanyala uNkulunkulu wakhe. nithakalo. Isinengiso amanyala into enyanyekayo. Isinengiso into enyanyekayo. So uqhubeke incwadi yesiKorinte chapter 7 khona uyosalayo. Hallelujah. Kuphelele kuya ngale incwadi yesiKorinte chapter 7 verse 10. Bese siza ukuthi uthini ke ngokwabashadileyo ngoba siqondisa yonke into ngeBhayibheli. Asikhulumi ukuhlakanipha kwethu, asishumayeli ukuthanda kwethu, kodwa lokhu uNkulunkulu asinika kona yikona siyakusho ngokuba ke lithi iBhayibheli yonke imibhalo yabhalwa ngaphambilini ukuze ke isinike ukukholwa. Uzokholwa kanjani ungafundiswa ngeBhayibheli? Ufundiswa kuthiwa uzophumelela ngezibusiso uye esontweni uyonikelela ukuthi uNkulunkulu akunike more. Fundiswa. Hallelujah. Isona usazi ukuthi yini phile esonweni. Ngiphe Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 7 verse 10. yes sir. Kepha abaganeneyo Kepha abaganeneyo ngiyabayala bayayalwa kungemina kodwa inkosi kungeyena uApostle Paul kodwa ke qhamuka uNkulunkulu lokho ukuthi umfazi kakangahlukene nendoda. umfazi akangahlukani nendoda. Umfazi akathobele indoda yakhe. Usho njalo umbhalo ithi bafazi thobelani amadoda enu. Kodwa uhulumeni utheni nani no 50-50 no 50-50 lo unibulalela imizi. Yes, Lord. Eh Hallelujah. anikwazi ukuthobeka yini? Umuntu wesilisa uyazama ukubonisa nawe ufuna ukuphendula ukhulume ubeke usheleni ubeke uthi ubhobho wabeka isihlanu ubeke ishumi kuze kuyofika ku100 rand bese kugcina bese kuyahlukana phakathi nendawo. Abantu bezemshadweni ngokuthi bafuna inzuzo ukuthi hayi bangishadile besidivorce ngizohlukanisa ngizothola umuzi wakhe ngizothola nemali yakhe nginefa. Amen. Imishado yanamhlanje ingcolile. Abantu ngikhuluma abantu basindisiwe. Amen. Baphatha amaBhayibheli. Baphatha amaBhayibheli kodwa lezi zinto ungaphatha kanjani incwadi ongayazi? Uphikisa into ebhalwe phansi uthi hayi uApostle Paul ufuna ukwenza isizathu ukuthi hayi angimazi uqhamukaphi. Incwadi yakutshela uApostle Paul uqhamukaphi. Awunaphika. I-audience ubula. Ubula bangafuni ukwamukela izwi. You understand? So limelwe ukuthi nina abantu besifazane nizithobe ngokuba umthetho uqinile. Uthi uma indoda isaphila. Yes, Lord. Yes, Lord. Uboshelwe endodeni yakho. Bese sithi ke lana uApostle Paul uthi akusho yena usho uNkulunkulu. Yes, Lord. Kepha uma eke wahlukana naye. So uma kwenzeka ke lishayisana ngembono ningazwani mohlukana naye lo oganene naye
kahlale engaganile. Yenza indaba. Umthetho oqinile. Awunako ukuthi uzophumile emshadweni. Hallelujah, glory to God. Uhambe wena ufune indoda. Ngoba lo mshado wesibili awubusisiwe. Usiphingi. Hallelujah. Uyaphinga. Amen. Akathala uma kuthiwa indoda yakho ikuhlanga kanani noma ke yenzani noma kuthiwa iyahamba iyofeba. Yes, Lord. Wena umsebenzi wakho uma ufumona ukuthi akukho ukuhlala nayo Yes, Lord. suka kuyona. Amen. Hlale wedwa. Amen. Ukhonze uJesu. Yes, Lord. Amen. Uhage uJesu. Amen. Khuleke. Ukhuleke kuJesu, uqabule uJesu. Ukholwa kwakho. Amen. Yobuya. Uphile uJesu. Amen. Ngokuba uyena mkhwenyana Amen. webandla. So uma wena uhlukana nendoda yakho, uhlala ungaganile. Kumbe abuyisane nendoda yakhe. Uma kwenzeka uzizwa sengathi ufuna ukubuyela kwezobudlelwane, Amen. uyabuyela kuyena umkhwenyana wakho. So uma nina ke nahlukana wahamba oshada, yonke lemshado kunabantu abasedivorce ka4. Bihambe ngene kuma relationship. Baphatha amabhayibheli, bahamba namabhayibheli abo. Benza konke ukhohlakala. Uma ukuthi ushada kwesithathu noma kwesi4, Yes, Lord. wena yonke lemshado yakhe ifile. Uma indoda yakhe isaphila, Amen. fanele ubuyele kuyona. Uma isayifile, Amen. lo owamshada emva kokuthi ke seyifile indoda yakho, mesaphila wamdivorce wahamba oshada lomunye, lo mshado lo wesithathu awusavumelekile. Yes, Lord. Yilo wesibili ovumelekile ngokuba indoda yakhe ayisekho emhlabeni. Lo khona omdivozile wahamba oshada nemunye wesithathu, lo mshado wabalo mofika ngale iyavulwa imibhalo kuthiwa wena indoda yakhe ushadile yafa. Amen. Waphinga. Wahamba ushada nenye indoda Yes, Lord. kwakuhle. Amen. Wasudivorce lo obukade usushade naye kwesibili ephila. So manje bengasafanele uhlukane naye ngokuba ke lo munye usuyaphinga naye ngokuba umshado wakho usugcotshiwe ezulwini. Lo mshado lo nishadisana ngeBhayibheli, iBhayibheli yanibopha. Amen. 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 Ngiyabopha iBhayibheli ngokuba ke angikhathali ukuthi ngabe u-ignorant noma ngabe wazi kangakanani. iBhayibheli uma uzosebenzisa ngendlela engaqondi ishilo incwadi izolo yathi abantu abaningi basebenzisa imibhalo bengenakho ukuzwisisa, Yes. bengaqondi, benganikwanga, Yes, Lord. bese bayaphambuka kanti baholela kuphi ebhujisweni. So nakho ke manje iBhayibheli yakutshela ukuthi wena lo mbhede olale kuwona uyangcolisa. Defiled. Hallelujah. Akufanele ngabulele lapho. Phuma kulowo mshado womdivozo. Phuma kulo mbhede lapho lophinga khona. Ukuba ungaphumi uyovusa amehlo akho esihogweni. Ukuba khona le khona isihogo eHighgate le estation lekulindwa khona abantu nezono zabo akudakho kwahlulelwa umuntu, wahlulelwa izono zakho ukuthi wena bufeba nazi ifebe, budaka utshwala nazi idako, ubuntshontsha nanka amasela, bubulala nabo ababulali babhukuda nawe babhukuda egazini nabo, bubhema isinemfu ababhema isinemfu, ababhema ugwayi iphingi, kunama-stations abafundisi bamanga, kunama-stations izangoma ney'nyanga nabathakathi kanjalo konke nje kubekiwe. So uma wena-ke ufele esonweni uyokwahlulela ngesono sakho, uyobekwa lapha abantu besifazane abalukayo banendawo yabo, abafaka amapende ebusweni banendawo yabo, abafaka ucwebe nayo yonke into banendawo yabo. Bafela emzimbeni kaKristu. You understand? Ngokuba ithempeli umzimba wakhe ithempeli likaNkulunkulu. So uma ke wena ushadile nendoda yakho nahlukana, antivozani niyahlukana, uhambe uyohlala wedwa. Bese uhlale wedwa, uma kwenzeka ufuna ukubuyela kwezobudlelwane, ubuyela kumkhwenyana wakho. Ngokuba usho njalo umthetho. Ngiphe Indoda ingahlukani, indoda ingamlahli umkayo. indoda akufanele ilahle umkayo. Hallelujah. Indoda akufanele ilahle umkayo. Njengoba ke iBhayibheli lisho kanje. Akukho engakusho mina ukucabanga kwami ukuthi manje ngiyacabanga ukuthi uma kwenzeka mhlawumbe kanje lokho kusho iBhayibheli mina ngiyakholelwa kona. Ngokuba lithi iBhayibheli kwincwadi yokuqala kaPetru noma isibili kaPetru sahluko 1 verse 20.
Ncwadi yesibili kaPetru sahluko 1 verse 20. Incwadi yesibili kaPetru isahluko sokuqala verse 20. Yes sir. Nazi lokhu kuqala Lokhu ekumele sikwazi uqala ukuthi akasikho isiprofeto sombhalo awukho nowodwa umbhalo okhona encwadini esingachasiselwa ngumuntu ngokwakhe okuthi mhlawumbe khona umuntu ongazibhalela ngokwakhe azenzele umathanda. No. ngokuba akuzange kuvezwe isiprofeto ngentando yomuntu Akuzange kuze kuvele nowodwa umbhalo okhona encwadini kusukela kuGenesis Amen. ngesikhathi uNkulunkulu eziveza kuMose Yes, Lord. kuze kuyophuma kwincwadi esambulo ngesikhathi uJesu Kristu eziveza kuJohane emvulela isambulo okwenzekile nokwenzekayo nokusazokwenzeka konke kukhona eBhayibhelini Hallelujah. kuvela ezulwini. Amen. So ithi bonke Amen. ngokuba akuzange kuvezwe isiprofeto ngentando yomuntu akho siprofeto savela ngentando yomuntu. kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele So bonke kubhalwe laphansi kubhalwe ngenxa kamoya oyingcwele. Anginakushintsha lutho. Anginakutshela ukuthi uPaul wakhamba kanjani noma akanalungelo lokuthi asho ukuthi uma ethi yena wakhaza umlekeli uJesu Kristu Yes, Lord. Yes, Lord. emva kwalokho wahamba Amen. Yes, Lord. wawufundisa Amen. kwamanye amazwe before abuye azohlangana nabanye abapostoli. Amen. Lalela awuhambe kwincwadi yaseGalatia chapter 2 from verse 1. Begin. incwadi kwabaseGalatia Yes, sir. isahluko sesibili ivesi lokuqala kwathi emva kweminyaka eyi14 So uPaul kwincwadi yezenzo kuqala chapter 9 siveza ukuthi waqalaphi ukushumayela noma wahlangana kanjani inkosi uJesu Yes, Lord. ngokuba uPaul wayengekho nabapostoli. Abapostoli babe u12 wafa uJuda Iscariot basala ba11 ofakazi uJesu Kristu azikhethela bona ukuthi ufuna ukuhamba nabo abanike ubufakazi bokuthi yena ungumesaya unguKristu. Yes, Lord. Ingakho ehamba babuza ukuthi ke base abantu ngubani Amen. Amen. athi bathi abanye bathi uJeremiah abanye bathi uElijah bathi omunye abaprofeti Yes, Lord. athi nina nithi ngubani athi uPetru hayi wena uyindodana kaNkulunkulu ophilayo unguKristu. Yes, Lord. Hallelujah. Asethi ke hey ubusisiwe wena Bajona Simon kaBajona Hallelujah. ngokuba inyama negazi ayikozange kwambulele lokho kodwa ubaba osezulwini. Yes, Lord. Hallelujah. Ubaba uyazambula esezulwini Yes, Lord. kumuntu ophila enyameni. Amen. Ngokubuyasho umbhalo uthi kwincwadi yaseRoma uthi uNkulunkulu ngeke kuba nomusa kulabo engeke kuba nomusa kubona. Yes, Lord. Amen. So uma benomusa kuwena wazambula Amen. kuwena ukuthi afuna yini ukwamkela noma ufuna ukwamkela ngokuba egcineni imbhala ayishintshe. Yes, Lord. Incwadi yezenzo sahluko 9 verse 1. Hallelujah. kepha uSawuli Yes sir. esafutha ngokusongela Kepha uSawulu esafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi izindaba uSawulu sikhuluma ngompostoli uPaul washintsha igama wathiwa ke manje umpostoli uPaul lana wesawuSawulu esebenzela abafundisi abakhulu abaphika uKristu Yes, Lord. labo abakhona kulomhlaba abaphatha iBhayibheli ubafundisa ngeBhayibheli kodwa ke balijika ngoba yena bafuna ukujabulisa nina ukuthi niqhubeke ninikele imali kubona nibacelise babigwini kodwa bebeniholele ebhujisweni. Amen. waya kumpristi omkhulu Waye kumpristi omkhulu. wacela kuye izincwadi zokuya eDamaseko Yes sir. emasinagogeni kuze kuthi uma efumana abantu baleyo ndlela Ukuze uma thola abantu abakholwa kuKristu abesilisa nabesifazane lonke uhlobo abayise eJerusalema funeke bathathwe bonke bayoboshwa bahlushwe bashawe beboshiwe babulawe. kepha ekuhambeni kwakhe
esesondele eDamaseko kepha ekuhambeni kwakhe esesondele eDamaseko kwambaneka kwasekubaneka umbani masinyane nxazonke Yes, sir. ukukhanya vela kuphi ukukhanya okuvela ezulwini ukukhanya okuvela kuphi ezulwini konke kuqhamuke kuphi ezulwini you understand Jesu Kristu uqhamuke ezulwini Yes, Lord. ukukhanya kuqhamuke ezulwini Yes, Lord. wawa phansi emhlabathini wayesema phansi emhlabathini wezwa izwi wasekhuluma lithi, izwi lithi Sawuli Sawuli ungizingelelani na wathi-ke uSawuli Nkosi ukubani wena na kulukhuni kuwe ukukhahlela Hallelujah ezinkandini. God kulukhuni kuwe ukukhahlela esikandini Hallelujah. you understand wayesethi ungubani yes sir ungubani Nkosi yes sir yathi mina mina nginguJesu nango-ke emuzwa kuJesu uvela Ngingu- kubani lalela Hallelujah. kuvela uJesu esezulwini Yes, Lord. uqhamuka ukubaleka uqhamuka ezulwini Yes, Lord. kwavala yonke into kwabuyisa uSawuli Yes, phansi Lord. ethi uyabulala abantu bakaKristu Yes, Lord. uma ukuthi unenkinga nje ebhalwe ngumpostoli Pawulo unenkinga noJesu Kristu Hallelujah. nginguJesu omzingela lo wena uJesu Kristu lo amzingelayo ngokuba umuntu ozingela abantu bakaKristu uzingela uKristu qobo lwakhe ngokuba abasaziphileli Yes, bona Lord. Yes, Lord. baphilela uKristu Amen. so bazingela inyama Yes, Lord. uthi uJesu Kristu ningabasabi laba bazobulala inyama kuphela bezobe beqedile ukubulala inyama kodwa sisabani yena lokwazi ukubulala inyama bese eshathi umphefumulo wakho awukuthumela esihogweni Amen. so uma sishumela le vangeli asishumayeleli udumo ukuthi mhlawumbe usithande Nope. noma unikele imali no no sikela indlela neqiniso njengoba uJesu Kristu wabaneka Yes, Lord. evela kumpostoli Pawulo Yes, Lord. ethi uza kumsebenzisa Yes, Lord. kodwa vuka ungene emzini vuke ungene emzini uzakitshelwa lokho omele ukukwenza uyobe sewutshelwa konke lokhu kufanele ukwenze so uma lana-ke esetsheliwe usezoba yini iveseli likaNkulunkulu usezokwenza intando kaNkulunkulu Yes, Lord. so lapho-ke wahamba ushumayela ivangeli Amen. thebe selishumayela ivangeli engabohlangana abanye amapostoli babemphika Yes, Lord. ngokuba babezwa udumo lakhe lokuthi wayezingela abantu abahamba ngalo ndlela so manje emva kweminyaka 14 Amen. kwenzakalani Hallelujah. ncwadi yaseGalatiya chapter 2 verse 1 Hallelujah. yes sir kwathi emva kweminyaka eyi14 yes sir ngabuye ngenyukela eJerusalem kanye noBarnaba yes sir ngithatha noThithu futhi kepha ngenyukela ngambulelwe wanyukela ngoba kuqhamuke isibonakaliso noma umbono Yes. wesambulo sokuthi kumele akhuphuka eJerusalem Yes, Lord. wathatha uBarnabas Yes, Lord. wathatha uThithu Amen. Amen. kepha ngenyukela ngambulelwe yes sir ngabalandisa ivangeli yena wahamba ohlangana nabanye abapostoli Amen. eyobalandisa ngevangeli engilishumayela phakathi kwabezizwe wayengekho ngesikhathi kufa uJesu Amen. yingakho ayezingela abantu ngentshisekelo yokuthi wenze intando kaNkulunkulu kanti yena uphula umthetho kaNkulunkulu Yes, Lord. so ingakho uJesu Kristu esezibonakalisa kuyena emtshela the same thing eshunyelwa abapostoli ababe naye Yes, Lord. Amen. so uma yakubona uyobalandisa ngevangeli nakhona uyohlola ukuthi-ke ngabe le vangeli elambuliwe kuyena liyafana nale vangeli elinikwe labapostoli emva kweminyaka 14 abantu Yes, Lord. 14 years Amen. qhubeka kepha phambi kwabadumileyo bebodwa abadumileyo yilabo bekhethiweyo Yes, Lord. banamagama abo ababaliwe Amen. yes sir funa mhlawumbe kungaba ngukuthi ngigijimela ize so ubalekela ukuthi-ke mhlawumbe ngasonke lesikhathi eshumayela ivangeli Amen. mhlawumbe ushumayela into erong Amen. so ufuna ukuzokhonfema noma uzoqinisekisa kulabanye abapostoli ukuthi ngabe le vangeli engilishumayelayo Amen. Amen. lilona lona yini so meza kubona uza kubona ngokuthi uzolanda isiqiniseko sokuthi ngabe bahamba indlela efanayo yini ngokuba kufanele kube khona ukuphambana Yes, Lord. kwimfundiso kaKristu Yes, Lord. angikwazi ukuthi lizothi iBhayibheli abantu besifazane bangagqoki amabhlukwe wena uthi abagqoka amabhlukwe Hallelujah. asifundisi ngoNkulunkulu ofanayo No. wena ufundisa ngoNkulunkulu wamadimoni Yes, Lord. mina ngifundisa ngoNkulunkulu odala izulu nomhlaba ngokuba umthetho wakhe ubhalwe phansi eBhayibhelini
Amen. So akunandaba noma uhamba ufunda phesheya wabuye ne-certificate namajazi nama-PhD waba nama-doctrine wafaka amajazi amakhulu une-certificate eyile ngojongeni lokuthi wena udoctor of philosophy uprofessor. Uma uphambanisa ubhale phansi ngikuhlangana iBhayibheli. Amen. Kuhlanga iscripture. Amen. Sikuveze ubani ukuthi wena uyisoni. Yes, Lord. Ufundisa imfundiso yamadimoni. Yes, Lord. Yes, Ngokuba Lord. imibhalo ibhalile ngabaprofeti bamanga, ibhalile ngothisha bamanga, ibhalile ngabafundisi bamanga. Amen. Amen. Abafuna ukuzenzela udumo lwabo ngokuba yini izisu zabo zilambile, ilambane, izinja zabafundisi. Amen. Badla iwayini, badakwe iwayini. Amen. Bese beqala babizane. Omunye nomunye asihlale phansi siphuzele iwayini. Yes, Lord. Silinde mhlambe kusasa kuzobusuku olungcono. Amen. Qhubeke lwande usiko lokukhohlakala. Okay. Hallelujah. Give. Hallelujah. Noma sengagijimela ize, kepha ngisho noThithu owayenami engumGriki, uThithu wayengumGriki wengeyona umJuda. Yes, Lord. kaphoqwanga ukuba asoke. So kwangakithi ngosokuthi asoke ngokuba le gospel akuseyona ukuthi kusokwe manje inyama ngokuba kwakusivumelwano sikaAbraham noNkulunkulu nesizukulwane sakhe. Kodwa ke thina abantu bezizwe bangaphandle singebona abaJuda sinikwe umusa wokuthi sisoke izinhliziyo zethu from ukwenza isono. Yes, Lord. Asisekho isidingo sokuthi ngisoke ijwabu. No. No. Amen. Soka inhliziyo. Qhubeka. Kepha kwaba ngenxa yabazalwane bamanga. Yes sir, angithi yezwa ke. Khona ebandleni nakubona abantu abakhona emfundisweni engcwele. Khona abantu abafana nama-spy. Yes, Lord. Beza bezonyonyoba befundisa izinto ezidukisa abantu. Abangeniswa ngasese. Yes sir. Abangena ngokunyenya. Yes sir. Beza kuhlola ukukhululeka kwethu esinakho kuKristu Jesu. Ukuze basenze izigqila. So umuntu oqhamukana imfundiso engekho Yes, Lord. Yes, Lord. eBhayibhelini Amen. noma ethi ubambelele kumthetho we-Old Testament omdala osowagcwaliswa, lo muntu uzokwenza isigqila. Yes, Lord. Ngokuba sikhululiwe emthethweni kodwa siphila ngaphansi komthetho ngokuba ngaphandle komthetho isona sikho. So uma kukhona umthetho ugcwalisiwe kukhona izinto ekumele sizenze ebezingenziwe emthethweni. Khona izinto esingasazenzi ebezenziwe emthethweni njengokuhlaba. Yes, Lord. Akusahlatshwa. No. No, no, no. Asasoko akuhlatshwa akusoko. Yes, Lord. Esingabahlehlelanga nasikhashana Zange banikwe indawo. ngokubathobela. Yes sir. Ukuze iqiniso levangeli lime njalo kinina. Ukuze angijabona into kufuneka simele ivangeli. Meqhamuka abantu abazophazamisa sithi woza neBhayibheli lakho sihlole imibhalo ngokuthi Jesu Kristu usho njalo. Athi hlolani imibhalo ngokuba kuyona nithi nokuphila okuphakade. Yes, Lord. Qhubeka. Hallelujah. Kepha kwabadumileyo ngokuthi bayinto Kepha labo badumileyo ukuba yinto yilabo abangabapostoli nokuba babe yini noma ngabathoba beyini ke akulutho kimi. angikhathalele kuthendwa anginankinga nokuthi ubani ngokuba yini uNkulunkulu akakhethi ubuso bamuntu. uNkulunkulu akanandaba nokuthi unemoto noma uneposition engakanani uCEO uqala inkampani kanjalo noma kuthi umpostoli kaNkulunkulu uma uzophuma endleleni yakhe ufana nomuntu wena ongenamsebenzi kuyena. So akakhethi ubuso bamuntu. Uma uyisoni uyisoni. Yes, Lord. Ngokuba kimi abadumileyo abanezelanga lutho. Akusho mehluko. So nina abantu enikhethe ubuso babantu abafundisi esontweni basusa abantu ehlalweni ngoba ngena umuntu ogqoke kahle bamhlalise phansi umuntu noma bamthathe bambeke emuva bathathe umuntu oyisigwili bambeke phambili. Lokho kukuhlalela ezulwini ngokuba yini wahlulela ngamehlo. Wahlulela ke ngeenkanuko zenyama. Awunabo ubulungiswa. Bonke abantu bayafana uNkulunkulu. Ubunhliziyo yakhe ekufakazelayo ukuthi wena ukukholwa kwakho uphile kahle elimnyama loNkulunkulu hamba ngendlela yomngcwele. Amen. Kepha kalokhu lapho bebona ukuthi ngithenjiwe ngevangeli. So base bethola ubufakazi ke sebachazela ukuthi ke ivangeli leli uKristu ngempela uzambulile kena. So liyafana nelabo ivangeli. Kwase kwenzakalani ke? Kepha kalokhu lapho bebona ukuthi ngithenjiwe ngevangeli kwabangasokiyo. Yes sir. NjengoPetru kwabasokayo. uPetru naye oqala ngqa
ohamba ushumayela ivangeli ngokuba umbono kaNkulunkulu wavela kuyena ukuthi akahamba ayoshumayela emzini Cornelius wahamba ushumayela nomuzi wakhe ngoba uCornelius wayindoda emthanda uNkulunkulu kodwa wayengeyena umJuda kodwa ke ngenxa ukuthi wayenothando nokusaba uNkulunkulu waba uqala ukuthi izwi lambulekela ashunyayezwe ngegospel owezizwe so uPetru wahamba ushumayela kuyena noPetru uyena oqala wanikwa before uApostle Paul. Amen. Yes sir. ngokuba yena owanika uPetru amandla okuba abe ngumpostoli Yes sir. wabasokayo wanginika nami amandla ukuba ngibe ngumpostoli wabezizwe. Yes sir. bathi ukubona umusa Base babona umusa ukuthi ke engiwuphiweyo lokho abakunikiwe naye uApostle Paul ukuphethe baphethe ukudla okufanayo for abantu bakaNkulunkulu. Yes, Lord. oJakobe noKefase uJakobe uKefase noJohane abapostoli labo. Amen. uJakobe Kefase uKefase uPeter Yes, Lord. noJohane uJohane Yes, Lord. ababaziswa ngokuthi bayizinsika bona bayizinsika Yes, Lord. banika mina bangabapostoli base benika yena noBarnabas isandla sokunene banika yena noBarnabas Hallelujah. abapostoli banikana izandla zokunene. Yes, Lord. uThethu azange azanikwe isandla sokunene Nope. ngokuba yena ungumfundisi ungumbishop akayena umpostoli. Yes, Lord. So uma mina ke ngiyesontweni Amen. sekuyaba ngoba naku ngifike esontweni ngimusha Amen. mase kufika kuthiwa ke ngizonikwa isandla sokunene Yes, Lord. ngiyaba ngami lapho Amen. akukaze kushiwo ukuthi umuntu ofika esontweni nabo yedwa abantu babhaphathiswa Yes. egameni likaJesu Kristu. Yes, Lord. Lana ibandla akushiwo ukuthi bonke abantu abangena esontweni babenikwa isandla sokunene. Nope. So amasonto athi bese qeda ukusonta ngoba bona umuntu omusha esontweni bese bethi ke somnika isandla sokunene sebabona abapostoli futhi bonke abapostoli. You understand the confusion? Hallelujah. Ungayihloli imibhalo ungayilandeli imibhalo. Amen. Amen. You understand? Amen. So kwanikwa umpostoli to umpostoli. Yes, Lord. isandla sokunene sokuhlangana ukuba thina siye kwabezizwe ukuthi yena umpostoli Paul aye kwabezizwe kepha bona baye kwabo kusoka ukuze baqhubeke nalabo abangamaJuda. Yes, Lord. So umpostoli Paul indaba yakhe ivela kanjalo ubufakazi bakhe kwencwadini. Yes, Lord. Uma ungafuna ukukholelwa eBhayibhelini noma kwimibhalo engcwele wena usenkingeni Yes, isikhathi. Hallelujah. ngokuba ulinde ukufa. Umlilo uphenjile. Hallelujah. You understand? So ivangeli lesinikiwe elokusindiswa ezintweni zasemhlabeni Amen. okuyizinto ezingenanzuzo phambi kaNkulunkulu. Yes, Lord. You understand? Amen. So ungiphe incwadi ezenzo isahluko sesibili verse 38. Uma wazi ukuthi wena usendaweni errong uyasibona ngokwembhalo. Thatha isinqumo manje ukuba isikhathi osinikiwe isona kuphela lesi. Ungaze kuvalwa amawindi omusa. Wena usabhukude esonweni Yes, Lord. uswime kwisono. Amen. Wena ophumile Amen. so usindisiwe hamba ubuyele emphalazweni wakho. Wayedla umphalazo noma uyingulube egeziwe yabuyela odakeni. Yes, Lord. Isikhathi sokuthi uvula amehlo qaphele. Yes, Lord. Nilandela amasondo anithembisa izinto ezamanga amanzi yabusisiwe intambo zasesinqeni Amen. Amen. amakhandlela Yes, Lord. izinaliti Amen. banifutha ngamadumu banidlisa inyoka nedlutshani abafundisi ngithola abafundisi ababhabhathisa abantu ngobhiya Amen. Hallelujah. khohlakala izwe Amen. yaprovela incwadi ukuthi siphila kuzona ikhathi sokugcina manje. So uma ukuthi izwi awunalo awulazi thina sishumayela igospel yokuphenduka Yes, Lord. Yes, Lord. to repent. Yes, Lord. Amen. Ngiphe Noma ngathi uyingilosi. Hallelujah. Full Galatians Hallelujah. verse 6. Chapter 1 verse 6. Hallelujah. incwadi yompostoli uPaul kwabaseGalatiya isahluko sokuqala verse 6 Yebo. ngiyamangala ngokuba No. Hambe ku chapter 3 verse 1. Chapter 3 verse 1. Hallelujah. nina amaGalatiya Nina abantu baseGalatiya angaqondiyo abantu abadukile
South Africa. You Hallelujah. understand? Abantu baseGalatia, Amen. abantu baseMelika, Hallelujah. abantu baseCongo, Amen. abantu baseNigeria, Yes, Lord. abantu baseZimbabwe, Yes, Lord. bonke baqhamuka uNkulunkulu. South Africa. Hallelujah. South Africa, Yes, Lord. KZN, Amen. Yes, Lord. Joburg, Yes, Lord. Lesotho, Limpopo. Amen. Thini incwadi? Kubani oniloliyeyo? Niloyiwe ngomoya wenkohliso. Amen. Hallelujah, glory to God. Nilahlekile. Ubani oniloyileyo? Amen. Ngokuba yini? Nina enalotshelwa Nabhala lapho wonke ubhalwe phansi. phambi kwamehlo enu You understand? umfanekiso kaJesu Kristu. Ubani oniloyile na ukuthi nize niphume ekholweni? Bese incwadi noma ngabe kuthiwa ingilosi eqhamuka ezulwini, Yes, Lord. Yes, Lord. noma ngabe kuthiwa yimina umpostoli Pawulo. Incwadi yompostoli uPawulu kwabaseGalatia Yes, sir. isahluko sokuqala verse 8. Kepha-ke noma kungaba yithina Noma ngabe ithina, noma ingelosi evela ezulwini noma ngabe kuthiwa ingilosi evela ezulwini enishumayeza ivangeli eqhamuka nelinye ivangeli eliphambene eliphambene nalelo naleli esanishumayeza lona elibhalwe phansi eBhayibhelini. makabe ngoqalekisiweyo. Isiqalekiso masehlele kuye, akukhathalekile ukuthi ngabe umhlengi, noma ngabe ubright, noma ngabe umhlembe, noma ngabe umfundisi waseCatholic Roman Catholic Church, noma ngabe iBaptist Church, noma ngabe abapostoli uqobo lwabo, noma ngabe kuthiwa ingilosi evela ezulwini. Makabe ngoqalekisiweyo. Akekho umuntu ozoqhamuka koshintsha ivangeli legospel kaNkulunkulu uthi uJesu Kristu ke kuphelile. It is done. Yes, Lord. It is done. Yes, Lord. Yonke into igcwalisiwe. Amen. Amen. You understand? So ingakho-ke sinibiza sithi phumalile babandleni amanga, Yes, Lord. nilandele imfundiso yeqiniso, Amen. ube umngane neBhayibheli lakho khona uNkulunkulu ezezombula kuwena. Hallelujah. Yeke ukulandela imfundiso zabantu abanikhohlisayo bengashumayela ngeBhayibheli, athathe ivesi elilodwa bese ehayize memeza ajuluke Okwemfundiso. adlale ogani ngemuva. Sishumayela ngokogani thina, asufuni ogani ivangeli, Yes, Lord. indaba ezimnandi gospel, Okwemfundiso zamadimoni. imfundiso zabo eziqhamuka kubona amadimoni ngoba baba usathane. Yes, Lord. Siphe Incwadi izenzo isahluko sesibili incwadi zesahluko sesibili verse 38. verse 38. uPetru wayesethi uPetru wayesethi phendukani isikhathi sokuthi niphenduke, niphume emanyaleni, niphume ekukhohlakaleni, niphume ekudakeni utshwala, niphume ekufebeni, niphume ekutheni nibe yiphingi, niphume ekutheni nibe ababulali. Phendukani. yilowo nalowo abhaphathizwe Uyothi bese uphumile sokuzisola bese uyabhaphathiswa kuphi? egameni likaJesu Kristu Igama likaJesu Kristu yilona ezakusindisa. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu Wena uthethelelwe izono. Yes, Lord. khona niyakwamukeliswa Uyobe sewamkeliswa noma uyobe sewunikwa. Yes, Lord. isiphiwo sikamoya wengcwele. Ofuna isipho samoya ingcwele uzolandela iBhayibheli, uzokwenza lokho okushiwo iBhayibheli. Hayi umhlengi. Amen. Mhlengi hayi lutho emothunyawo akekho umfundisi okuthiwa ke wadalwa uMoses angaqamba ibandla. Amen. Umhlengi akanawo uqamba ibandla. Le bandla leli ngaphambi kokusekela komhlaba. Hallelujah, glory to God. uNkulunkulu wayesengcwele. So elakhe Munye umzimba. munye isike Hallelujah. munye uthi yini inkosi, Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. munye umzimba, Yes, Lord. Yini inkolo. Hallelujah. yini inkolo, Hallelujah. munye umbhaphathiso, Munye umoya. munye umoya. You understand? Hallelujah. Konke kukho uKristu. Amen. Kunye akusho ukuthi ku3. Hallelujah. Kunye. Hallelujah. So nini na uNkulunkulu abathathu Amen. ngisenkingeni. Hallelujah. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu Nesithembiso lesi eseli nabantwana benu sabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yes, Lord. Hallelujah. wafakaza nangamanye amazwi amaningi Wayesenezelela ngamanye amazwi amaningi wathi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane lesi esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Uyothi-ke uma usuzwa izwi likuhlaba enhliziyweni, uyobe sowusithinta. Uma ufuna ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu, akushiwanga ukuthi eBhayibhelini phakamisa izandla ukhetha inkosi njengomsindisi. Ile lesishoyo ngane inkolo zenu zikuthiwa uChristianity nalamatende bambe kwagcumeka. Lithi iBhayibheli
wonke umuntu ufuna baphathiswe egameni likaJesu Kristu. Uma uqhamuka noma ngabe ubani ezofundisa into engeke eBhayibhelini, qale kusiwe. Ngokuba iBhayibheli lithi abantu ababhaphathiswe, abantu kuthiwa baphakamisa izandla. iBhayibheli lithi abantu ababhaphathiswe, emaromini abantu bafafazwa ngamanzi. Shembu bafaka ngekhanda phansi. Hallelujah. Yayilo lento le. Hallelujah. Jesu Kristu kuthiwa wangena emanzini wavuka ngokusheshsha, wavuleka amazulu, wabona umoya engcwele ohlela kuyena. Uzobona kanjani umoya engcwele ubheke phansi? Hallelujah. So uzosho imininingwane ukuze ukwazi ukusithola soloko esiqhubekile nevangeli. Yes, Lord. Ayikho enye indlela. Phela kuzona insuku zokugcina. And ngizinikele ekutheni uNkulunkulu enze noma ngabe yini athanda ukuyenza ngami. Ukuba nomzimba ngowakhe, ngiyamkoleka yonke into. Yes, Lord. Konke okwakhe. Amen. So mangenze lokho akufunayo. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo ukuthi izwi lakho elingcwele liyiqiniso empilweni zethu, lingukukhanya. Sigcine inkosi, ugcine nabo bonke laba sebephendukile enhlizweni zabo abayibonayo inkosi isibuko, ngoba izwi lakho liyisibuko sokuthi siyibuke ukuba singcole kangakanani. Singayiboni silungile inkosi emehlweni ethu, kepha wena ngoba izwi lakho liyahlola inhliziyo zethu, liyinkemba, lingumlilo ovuthayo, liyasikhombisa inkosi ukuba silungile kangakanani. Makube yiloyo naloyo inkosi obonayo ukungcola kwakhe nokungalungi kwakhe, osethatha isinqumo njengamanje sokuthi ufuna ukuthi aphenduke, abe nobudlelwana nawe inkosi uJesu. Umgcine inkosi, azangene emanzini, abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu, ngoba wena uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyakubonga ke inkosi namanje, ulondoloze nabonke abasemzimbeni wakho inkosi, abakudingayo asebehlehlele emumva, uphinde ubaqinise ngamandla inkosi, ubakhumbuze ivangeli lokuphenduka, beze kuwe bayisole, babuyele kuwe inkosi, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi, yena yedwa uNkulunkulu ophilayo, owusomandla, umnini mandla onke, ongumqali nomphelelisi wenhliziyo wempilo zethu manje naphakade. Amen. Bazalwane, kubo bonke laba sebethatha isinqumo sokuthi bafuna ukubhabhadiswa, ngicela uthathe ipeni ubhale phansi inamba, ngiyayishiya imininingwane. Inamba yefoni ithi 066 566 9245. Ngiyiphinde 066 566 9245. Ngizoyishiya ne-email address kubo bonke abanemibuzo nabafuna ukubhabhadiswa ukuze sizokwazi ukuxhumana. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngizoyiphinda, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Intshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube kubantu abafuna ukuhlola intshumayelo baphinde beyilalele ngesikhathi abanazo, ungadistebhwa umuntu. Thatha ke ihandle ukuze uzokwazi ukuthi usubscribe, ulalele intshumayelo ngokuphelele kwazo, ungakhohlwa ukuthumelela nabanye. Ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola intshumayelo zonke. Ngiyaphinda, ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, musu uyayithola zonke intshumayelo. Siyatholakala na ku-Instagram. Ku-Instagram uyathapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha nokuthi usende ama-DM. Ku-Instagram ngiyaphinda, izwi lenkosi uJesu Kristu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonga bazalwane, umusa kaNkulunkulu nothando ukuthi akwazi ukusigcina kuze kufike lesikhathi. Namanje sithula udumo kuye, siphakamisa igama lakhe, sithi siphinde sibonane futhi ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.